Babanjwe oqotsheni belayisha inyama yezinkomo zokwebiwa abasolwa abathathu eSkolberg eFreyheim ngoLwesihlanu ebusuku. Abanikazi bemfuyo bakhala-ke ngokuhlala libhojoze kule ndawo ngenxa yokwebiwa kwayo okudlangile endaweni yabo. Bathi bafisa-ke ingalo yomthetho yenzeke isibonelo ngamasela abanjwe-ke eseyodayisa izinkomo-ke ezine ezebiwe. Ngokuthola-ke kwephephandaba ngoLwesine, amasela kuthiwa-ke antshontshe izinkomo eziwu-7 zikaMnumzane Vusumuzi Buthelezi ayozifihla ehlathini. uButhelezi uthi-ke ulandele umkhondo nomelusi wakhe baze-ke bababhadama ehlathini. Abasola bematasa-ke phehlinze izinkomo zakhe. Ngibe-ke sengishayela abantu-ke abanamaplazi endaweni esibambe kuyona. Omunye wabo-ke ngisebenza naye ngambikela ngalesi sigameko. Base-ke bengilekelela salikaka-ke ihlathi ukuze-ke abasola bengaphunyuki esho. Uthi-ke bashayele namaphoyisa bewabikela-ke abasola baphuma ehlathini sebelindiwe baboshwa. Noma-ke kubuhlungu kodwa-ke kuyangijabulisa kakhulu ukuthi amaphoyisa akwazile ukuthola izinkomo ezintathu zisaphila. Nawo-ke inyama le yalezi-ke ebazibulele ngizozidayisela omakhelwane ukuze kube namasentshana-ke engiwatholayo. Izingane-ke zilale zidlile, kusho uButhelezi. Ngokuthola-ke kwephephandaba noma-ke abalimi balala-ke bengalele besabela imfuyo yabo eFreyheim. Siyafisa ukuthi laba bantu-ke babanjwe oqotsheni bajeziswe inkantolo ukuze-ke nabanye abakulo mkhakha wokweba imfuyo bafunde isifundo. Baningi kakhulu abalimi abantshontshela imfuyo kuhlangene-ke namalungu omphakathi, kusho-ke uMthombo. Iphoyisa elingagunyaziwe ukukhuluma nabezindaba liqinisekisile ukuthi lesi sigameko senzekile nokuthi-ke abasolwa abathathu baboshiwe ngoLwesihlanu ebusuku. Kulinde ukuthi bavele enkantolo uma kuqala-ke isonto.